sovalelisa kubaba. Sovalelisa kubaba amtshela ukuthi siyahamba thina manje. Baba. Baba. Lalela phela ngiyahamba manje usuku logoma namhlanje emtholampilo. Kumele ingane ithole umjovo. Umntwana uyagula. Baba akaguli kodwa kumele athole umjovo phela ukuze avikeleke against polio and measles. Hawu. Umjovo ingane encane kanjena. Hayi umntanami. Ingane phela kumele ijove. Angivumi hayi. Kubalekile kakhulu kuzomsiza lokho. Ma. Mangi ngihambisa uLthando phela emtholampilo ukuze phela athole umjovo ozomsiza ukuthi avikele against polio and measles. Kumele phela onesi bambheke ukuthi ukhula ngendlela efanelekile yini, bamnika ama vitamin A and deworming. Incane kangaka. Ingane phela kumele Morning, Mom, Dad, your sister, and Grandma. This treatment is recommended to protect infants and children. Vaccination may be given to any children from birth to 12 months and older. Immunization protects our babies against diphtheria, pertussis and tetanus. Oh my word, isikhathi sihambe kanje ngicela sihambeni bakwethu asihambeni asihambeni. Yo sis. Tula mama tula sana.